Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bafo yazi kunephutha engijwayele ukulibona nje abantu abadala abalenzayo. Uthola ukuthi okay, useya WhatsApp ingane. Okay, uyayibingelela, hi. Okay, iyavuma. So into umbuzo olandelayo ibuza wona ukuthi what you doing, like ubhala WUD noma uthi how you doing, HWD, wood, noma ufuna ukuthi uyaphila uthi wena P dot la. Mfethu ungayenzi leyo nto, yeke leyo nto. Yabona mfethu, mangabe usuna 20 kuyaphezulu usumdala lapho. So wena mangabe usa-text ngaleyo ndlela mfethu, ayikho ingane ezokuqoma mangabe unjalo. Ngizokutshela mina, ngeke kufihleke. Ayikho ingane ezokuqoma because yabo intombazane ena 20 kuyaphezulu, ena 18 nje kuyaphezulu intombazane because ona yashesha ukukhula-ke emqondweni. Izokubona sengathi usayingane, awuzazi ufunani empilweni mangabe usabhala ngaleyo ndlela. So i-keyboard mfowethu ubhala igama kanye, iyalibamba lelo gama. So angazi ukuthi wena mfethu ungathi una more than 20 weminyaka but usabhala kanjalo. Mangabe ubhalela umuntu HUD, WUD, GUD, hayibo, hayi ngeke mfethu. Mawufuna ukuthi uyaphila uthi P dot la, hayi ngeke mfethu, angeke, ayikho ithekeni ozoyithola mangabe usanjalo. Bhala igama ligcwale, ukhombisa ukukhula emqondweni, ubhala kanye igama libambeke. The next day usulibhala, uzothinta nje keyboard ilokhuza lingene igama, hayi ukuthi ufinyeze. Ungafinyezi kanjalo because mfethu mangabe wenze njalo khombisa ukuba ingane. Mangabe usayingane-ke ayikuthekeni efuna ukuthandana nengane. So ukhula emqondweni mfethu, ukukhula komzimba akusho ukuthi emqondweni ukhulile. So into ebalekile ila mfethu emqondweni. So ngiyathemba uyangizwa mfethu, yeka leyo nto iyabheda kakhulu.